So last night uManqoba Mnqithi ade vakashele one of the biggest radio host la eSouth Africa esinabo and one of the biggest sports presenter esimaziyo la eSouth Africa uRobert Marawa yabo. Ade fike kwishow yakhe ezokhuluma ngesimo sakhe nje bengaseyena ucoach weMasandawana. It was a bittersweet moment ukumbona engayigqokanga iattire eMasandawana yabo because sijwayele ukumbona egqoke ama tracksuit meyofika kuma interviews enza zonke lezo zinto. Ziningi izinto ezakhayo ayishile kuleya interview leya yabo ubekhuluma kahle kakhulu. Uma ufuna ukuyilalela ungahamba uyilalela lapha kwipage la Robert Marawa. Kunento ayishilo engiyizwile lapha. Ubekhuluma eGolden Arrows. iGolden Arrows njoba nazi right now iGolden Arrows ayinawo coach. Khiphe istatement namhlanje iGolden Arrows ekseni yathi uMabhuti Kenyeza uhambile sekuphela isonto engekho neteam yabo akwaziwa ukuthi ukephi akayiphendula ingcingo zeGolden Arrows right now akwaziwa akayilethi iofficial resignation letter kwiGolden Arrows okwamanje abakade. So lapha uManqoba Mnqithi uManqoba Mnqithi uthando lakhe for iGolden Arrows alisoze laphela akusiyo amagama akhe lawa wakhiphile but mina singawa interpret uthando lakhe for iGolden Arrows alisoze laphela ngoba iyona team yamnikeza ithuba yothi ayibonakalise as ucoach yabo wangempela la eSouth Africa. Basazi so uManqoba Mnqithi uyena coach owawina iNate yabo against iAS Cape Town iyayiqina impela wedla ngeGolden Arrows lapho washaya khona iscore esasizima kakhulu bayikhumbulayo bangasho lapha kuma comments about this final yabo. So uthi yena right now njoba esayi free agent as ucoach akanayo i-team ezofika kuyena ayikho inkinga ngalalela yabo ezuthi beza nani etafuleni yabo contract mhlamba bazoyiletha noma iproject abazomtshela ngayo uzojoina i-team uma ine project interesting. Right now ma team angenabo coach iRichards Bay FC mase kuba iGolden Arrows allegedly iGolden Arrows because uMabhuti Kenyeza akayiphendula ingcingweni odlethe. And mase ubheka ihistory yakhe uManqoba Mnqithi waqala kuyona iGolden Arrows weza kumaZulu weza kweChipa wagcina kuyona futhi iGolden Arrows ngo2013. Since 2013 until now ubekwiMolodi Sundowns and ngokwakhe uthi yena kanankinga ukuthi angabuyela kwiGolden Arrows yabo. Akazi ngempela ukuthi lento izoma kanjani but izinto right now njoba zimeka nje ngenzeka ijoin iGolden Arrows akekho waziyo ngenzeka ijoin ngenzeka futhi angayijoin. Silindele nje istatement esoqhamuka kuGolden Arrows esibika ukuthi kahle kahle uMabhuti Kenyeza useshiyile because okwamanje akakacaci ukuthi kahle kahle izinto zimkanjani noma mhlambe into leyayikade yaplan and uMabhuti Kenyeza ayimjabulisi lento ukuthi mhlambe uzobuya azohlala ihlalweni sakhe uManqoba Mnqithi. Asazi right now uManqoba Mnqithi uthe yena ulindele noma yipi team yabo ezofika kuyena izomtshela ukuthi afike azocoach yena nje ulindele noma yini usathanda ubucoach kuPSL yabo anankinga ukucoach ama teams la kuPSL. So nina ukubona kwenu kumele abuyele weGolden Arrows noma kumele ajoin iRichards Bay noma ajoin amanye ama team kuPSL because lo mjidada aqala ukuwina ama cups maningi ama cups esekawawina kwiMolodi Sundowns yabo. Mhlawumbe standard sakhe sesisikhulu for iGolden Arrows asazi but uyangitshela ama comments ukuthi uzizwa kanjani ngoManqoba Mnqithi returning to iGolden Arrows or going to iRichards Bay FC. Asazi yipi team azoyijoina kahle kahle because isizini isakude uthi iphele isizini usanaso isikhathi sokujoin i-team akhi project right yabo aqede mhlambe ku top 4 or top 8 yipi team engamfanela la kwiBetway Premiership. I mean sengiyatholakala ka YouTube nguvane sport la futhi naka Facebook nguvane sport naka Instagram nguvane sport yabo. Ngiyabonga ngesupport yenu bafethu. Most ama videos engizowaposta le ka YouTube because uTikTok useyavala ama video amangazi yabo. So moswele isikhathi nje uye ka YouTube usearch uthi Vane Sport ufike usubscribe uzobona most videos aqhamuka kuVane Sport yabo. Ngiyabonga ngesupport bafethu.